uthola umntwana mfethu ulahlile itiye mari umjotho mari usaba ukumbamba phambi kwabantu because une reputation eblind mari madala side unokuthi umntana ajampele mfethu amajita afike ku wathi sibuda and ufike mfethu ubukwaqa we out uthi sibuda why lo mntana aqhomela sibali hayi mina sengimshayile lo mntwana emoto uyayibona mfethu isishanga enhloko yejomo Ike is chopping niggas, bro. Ike ain't never been cool, bro. No ways. No ways, bro. I can't do this, bro. Niggas, bro. Ithi mina nomsengimshayile lo mntwana ma wena wayaqhomela lo mntwana ethi mina sinoveja mfethu umshayile lo mntwana unokufana lo mrembule mfethu emoto yasibheka mfethu ubukwaqa be out asana uthi uyabuyela kuyo umntwana hayi akafuni ni ene no yazi akajumpi yazi kunokujumpa ku grand ukuthi ha mani yabona ngisesebhizi kuno hayi akubadli yabo ufela ubona ukuthi esana umntana lo yabo Asikhiphe. so saba nokumtshela ukuthi nokushaya ama field pop No, right, that's like your emotional damage. Drop asishiye lapho. cabanga mfethu wonke umuntu umshayile wena mothi uyafika mfethu enomntana lo nekujala nemothi uyambona fresh mfethu lezi yakutshela into encane and now uthi ungasikhola ukuthi lezi ngathi yaclaim lo mntana lo uyaqhoma ngakhona yabo aneso virus imshayile baba Sofunele kuyombuza. yeah Gcina somshelo ukuthi amarosha isabo bani bani. khona umunye ekudala wangishaya ngempama lo Akamachita shayile. Yo niggas is down fall like roll stop it. lo ngamtshela lo mfethu lo mntana bengifuna ukumlento mfethu ngamtshela ukuthi makunokuvana ama field pop yongidonsa ngempama esani yabona rade ngabona inkanyeni mina wangishaya ngempama lo mntana lo Yo, Ash, Ike, bro, stop it, bro. Ike, bro, stop it, bro. Ike, bro, stop it, man.